Sanibonani wey'ngane ukuthi ake nginibelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngiphathi ngiduthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngiceleze shothi ya-subscriber. Ungakhohlwa ukukhomenda nokulike nokushare. Ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu insizwa sembombola kaMakhanya. uMax Makhanya ugcina sekhipha isixoliso mayelana nevideo esike sathi uyifake enkundleni zokuxhumana la kade khona ekadle ephendelela kwisilo mayelana nokudayiswa kwakusokomhlaba ke lapha nangane zakwethu kwivideo elakhulume khona indaba ezokuthi umuntu mangabe nemali uyakhona ukuthi ahambe othenga umhlaba kwisilo. Kulula kakhulu ingane zakwethu mangabe ke unemali. Kodwa kule video elapha nimdala amazinya abusheleleziwa sekhipha enye ivideo exolisa ngande kakhulu ingane zakwethu. Nansi ivideo. SingoMakhanya ake sithule nasi isiqhoko ebese siyakhuleka lapha yako Mancinza. oMancinza intombi yabuyela esokeni onkabishile gagashe. Sibingelela enkosini uZondi laphana ekade iyobekwa osukwini la izolo ngokusemthethweni ibekwa isilo samabandla ingonyama uMisizulu kaZwelithini. Siyakhuleka ke gagashe. Sithi ke asenze lo mbukiso bhanyabhanya phecelezi ivideo. Sithi nje sehlela ngezantsi evidweni esiyenzile einsukwini nje I think ngiyenze ekuthangi ivideo leyo ebe ukunyathela amakhona enkosi. Ngithi nje ngiyaxolisa ngehlela ngezantsi ngiyazithoba kuwe gagashi. Leya video engiyenzile beyukucwaneka beyukudelela hayi kuwe wedwa Mancinza kodwa beyidelela ngisho isilo imbala. Ngithi ke ngithatha leli thuba okonakele ku social media ku TikTok ngikulungisa kuwo futhi u social media u TikTok ngokuqonda ukuthi u TikTok inkundla yokuxhumana esezingeni eliphezulu kakhulu othi mengabe ukhulume into kuwo ebese ihamba ibanga elide iziyofika ngisho phesheya kwelwandle. Ngalawo mazwi ke ngiyathemba ukuthi la kuhambe kwafinyelela khona leya video nale engiyenza njengamanje izohamba iziyofika kuthi la leya video beyone khona yanyathela amakhona lena ke izohamba ilungisa ihambe iqoqa la kuhlakazeke khona ihambe ibhandisha la kuvuleke khona amanxeba evulwa ivideo yami yaphambilini. Ngalawo mazwi ke ngingezokwanda kade gagashe ngithi nje ngiyaxolisa kakhulu Maluju izandla ngithwala ekhanda. Ngithi ngicela uxolo Nkosi babuZondi lapha ya ekade iyobekwa isilo samabandla uKing Misizulu kaZwelithini. Ngithi nakuso isilo ngithwala izandla ekhanda ngicela uxolo ngiyaxolisa. Nakuzulu ke nje wonkana ake ngithi nje nakoZondi nje bonke ogagasho oMancinza abancinza intombi yabuyela esokeni. Ngithi nakubo ngiyaxolisa ngokudelela inkosi yako gagashe. Ngicela ke ukuyibamba lapha le video ngoba bekwe yokuxolisa nje kuphela kulungiswe iphutha la sone khona SingoMakhanya.
Siyabonga kakhulu in advance ukuthi uxolo lwethu luzokwamukeleka koGagashi. Sithi Mancinza bayede wena wendlovu.